Inkantolo yomthethosisekelo inqume ukuthi libuyiselwe enkantolo ephakeme yaseBloemfontein icala elibhekene nowayengumsizi ka-Ace Magashule Murwari Cholota. uCholota waboshwa eMelika wabuyiswa eNingizimu Afrika ukuze azobhekana namacala okukhwabanisa nokushushumbisa imali asuselwe ecaleni lenkontileka yokususwa kophahla lwe-asbestos ezindlini esifundazweni sase-Free State eyadla imali ngu-R255 million ngesikhathi uMagashule esengundunankulu. Ngesikhathi likhipha isinqumo, iphini lenhloko yamajaji uMahluleli Dustin Mlambo lithe yize ukubuyiswa kaCholota kuleli kwakungekho emthethweni, kepha lokho kwakungayivimbi inkantolo ephakeme yase-Free State ehleze eBloemfontein ukuba iqhubeke nokushushisa icala lobugebengu lomsolwa. Futhi-ke inkantolo yayinawo amandla okucubungula isicelo se-NPA sokudlulisa isinqumo esathola ukuthi ukubuyiswa kaCholota eMelika kwakuphambene nomthetho. The fact that the extradition was unlawful, as aforesaid, does not of itself deprive the High Court of South Africa, Free State Division, Bloemfontein, of criminal jurisdiction over the respondent. The matter is remitted to the High Court of South Africa, Free State Division, Bloemfontein, to determine the remaining grounds of the respondent's special plea. I hand down the judgment. uCholota uthi kulungile ukuthi lolu daba libuyele enkantolo. Uthi-ke isinqumo sanamhlanje sizomnika ithuba lokuthi athole ubulungiswa. The treatment that I received when I was in the US was a very humiliating treatment. I was never given an opportunity or be treated fairly in all the procedures. And I feel like this whole procedure is, since from the beginning, there's always been unfair. It's something that I most of the time struggle to put it in words, but it was a very humiliating treatment. And that violates my human rights. Uphiko lwezokushushiswa kwamacala omphakathi NPA luthi lusazocubungula isinqumo senkantolo. Icala lizobuyela enkantolo ephakeme yaseBloemfontein ngomsombuluko.